uyivusa njengento eyijoki njengento esijasale sesidlula kuyona futhi nawe ubone ukuthi angubambele lutho ngaleyo nto. But ngangithi ngirejistile kuwena ukuthi leya nto angifuni kangakanani ukuthi yenzeke. Number 1. Number 2, ingiveza mina ngiwumuntu onjani, ungijwayelisa nabafana wena, yabo. Othola ukuthi vele bayithathela amashansi, yabo. Nje kwalesi sibonelo senzayo lesi sala umfana okhuluma lento ayikhulumayo, vele already angilindele mina amashezi ukuthi abafana kuphela bazonqena ukusondela kuwena, kodwa nawe nje khona umaka ufuneka ubeke. And kubuya sengazi ukuthi lo mfana lo uvele unenhloso, and lezi inhloso zomfana zizofezeka uma njalo wena umnikeza ithuba lokuthi akwazi ukuyifeza lezi inhloso zakhe. Angizukwazi-ke mina njalo machezi ukuzohlala la. Namanje angithi mina ufebile, angithi mina uthandana nalo mfana. Into engishoyo iyodwa ithi hayi asikho ephejini elilodwa ngale nto eyenzakalayo, and mina bengithi asime kwemama. Before ufike lapho Ivunda, khona into engifuna ukutshela yona. Mhlambe enye into angazi uthando lwethu ufuna ngishintshe guquqa isigubhugubu ukushintshe mina, yabo. Ngishintshe mina ngifriendly, angazi abangaziyo bayangazi ukuthi ngihlobona, yabo. And I think ngikhathele ukuthuka, sengithukiwe kanela. Uma ngabe ukuthi mina sengidinda ngaleyo ndlela, sengaze ngizondinda ku TikTok, khona-ke kuthiwa nje ngiyandinda. Ngithe kubantu kunento engeke ngize ngibatshele yona, kunento nje engeke ngize ngibatshele yona, ngithathwa sebethanda ngoba ngadecide ukungabatsheli yona. Kunini ngijajwa nje mina, lokwathi inhloko ngiyajajwa mina. Kunezinto engayikhulumi kuwena mina, ukuthi wena kunentobazane ekupostayo everyday la ku TikTok leyo, uthi wena ngazi wayibona etoilet kanjani yenza amavidiyo lapha yithi lo wamanje kanjani mina ngikhuluma. But uma kuziwa ngakimi mina ngizobizelwa la, angikhulumi ngoba nginezizathu, futhi angifuni ukuyithola ngisezingeni la khona uthukelwa mina nakhona ngento engenayo isho yayo. Engakufuni ukuthi ngibe namaganyana ukuthi ngisifebe ngingesona isifebe, because mina ngiyazazi ukuthi angisona isifebe. Engakufuni lokho. Ubani othi isifebe? Ayabo nje la ngibuka even la kuma comments angifuni into engayona. Kusuka nini umuntu wrong la yimi amashezi? Kusuka nini sikhuluma nama comments thina? Ngithatha kuma comments mina ukuthi wena ubunomfana ukunikeza ichocolate. Wena yini ungavalile? Nguthatha kuma comments mina ukuthi wena ubuqatshula umfana engomeni kaZwelonke. Nguthatha kuma comments. Yini ungavali-ke uma ukuthi wena awadinga ama comments ufuna ukukhuluma nami? Ungicela ukuthi ngivala ama comments? Yebo. Ungavalile. Mina feel like uma ukuthi uyona yonke lento inothando loluchazayo nani. Mhlawumbe ikhona enye into obungangitshela yona esayidini. Ayikho into engizokutshela nesayidini. I feel like ikhona indlela okumele ungidiscipline ngayo, hayi ukuthi each and every time kumele mina ngizohlulelwa abantu. Ayikho ikhona into engizokutshela nesayidini, kodwa le ngeke ngikutshele esayidini. Mhlawumbe isona sami ukuthi ngavuma ukuthi lolo mhlawumbe ngangekho fit vele nami. Sikhulumani la? Khuluma ukuthi awuliboni iphutha kulento engikhuluma ngayo. Angisho ukuthi iphutha ngiliboni. Angifuni ukwenziwa into engasiyona. Yini leyo? Leyo ukuthi yabona nje manje ngiwunonkro nje eSouth Africa yonke. Kuphi-ke manje kuwa ama-comments? Uyazi ukuthi le nkani yakho izokonela izinto noma beyisangalunga, kodwa ngoba uthi ufuna ngizwe ngawe, ufuna ngitshelo wena, uzofika wenza amaphutha ubuye uzongitshela ngamantombazane asema-toilet. Awuyazi indaba yasetoilet, noma uzama ukwenza i-excuse yokuthi ngabe ukhona into. Namanje ngizama ukwehlisa umoya la, ngizama ukukukhulumisa kahle ngoba ngizama ukuveza ukuthi angili nawe, kodwa ngiyalona senzo naso.
ufaka into yasetoilet ngoba ekugcineni kosuku kufuneka kube ukuthi khona into ethile esiyibangayo. Bangintombazane yaseMelmont kule nto engishoyo mina engikhuluma nayo kuwena ukuthi wenze ini wena. Cha. Uthini pho kule nto engishela yona? Noma ngiqale phansi ngisho le nto engifuna ukutshela yona. Number 1, angazi ngithi uNonkiroyi ngaphandle wena uma ufuna ungitshela lokho. Yabo ngoba vele iningi ezinye izinto engiyitshelwa wena kamuva nje ngakhona ungitshela ngezenzo. Nanokuthi awufuni ukungizwa awungitsheli ngomlomo ngiyakubona nje kuzenzakalela khona. Yabo alikakahambi-ke vele isugesi mashezi, alikakayi kwashezi. Ngicabanga ukuthi ayinkulu intambo esakulengise kumina. Angifuni lokhu uyibophezelela kwi-relationship othola ukuthi kanti vele iyakukhalisa njengoba ukhala nje. Angifuni lokhu uyibophezela kwi-relationship ezolokhu ikwenza uchaza izinto ongafuni ukuyichaza. Angifuni futhi lokhu uyibophezelela kwi-relationship ekushintshayo kwenza umuntu ongesiyena. Yabo indlela elula nje wemama. Namanje ngithi njengoba ngangisho abantu bezwe sengisho namanje bezwe njengoba ngithi khona into engakutshela yona eceleni angizange uzokudiscipline la ngizokutshela nje ukuthi asiyeke. And ukusho kwami lapho angikusho kambi. Angeke size sifane vele kukho konke, angeke sivumelane kuzo zonke izinto. Khona izinto nami engizona ongavumelani nazo wena. Yabo nawe khona futhi izinto oyizona engavumelani ngazo mina. Asikho isidingo sokuthi siphoqe ukuthi sizwane makuwukuthi asizwane. Yabo namanje ngoba ulibona iphutha njengoba usho nje kwakhona nje ukuthi awuliboni iphutha. Nangazi Kusho khona ukuthi asivumelani. Nakhona ukuthi ngoba uhlinile nje njengoba uhlinile nje kufuneka ukuthi kube yimina ozoxolisa. Sengazi ukuthi khona into wrong engiyenzile. khona into oyenzayo mina angikho right-ke vele yabo, but leyo ukuthi wena uthi mina ngihlinile, mina ezinye izinto ngikutshela ngezenzo and stuff akuyona leyo nto leyo. But into engizama ukuyichasisa ukuthi there are things mina engazikhulumi just because angifuni ukuthi ngilebele ngikhuluma ngikubeke kabi ngoba kunabantu abakuthandayo, kunabantu abathanda mina. Engeke ngikwazi ukubaguqula ngelinye ilanga ukubuyisela uthando lwakho kibo mase mina sengihudulele phansi nje ukuthi wenza u1 no2 no3. Yabo kunezinto engazikhulumi ngoba ngisuke ngasibona isidingo. Uphendula umbuzo othini? Enqondo ukusho ukuthi mina hayi ukuthi angiliboni iphutha. Ngiyalibona iphutha, yes, but still lento ayinginiki ukuthula ukuthi each and every time umuntu onamaphutha la emini. While wena nawe you do have amaphutha, just let mina ngiwakhuluma. Mhlawumbe inkinga la ukuthi wena uyakhuluma uyeza kimi ungibizela umhlangano. Mina ngikubizela umhlangano. Futhi anginalo malungelo. Ufuna ungibizela umhlangano? Ngithi mina ngivela anginalo ilungelo lokukubiza. Manje pause khulumani ngento engeke izishintshe la. Enye into yazini mama siphendula nakhulu thina sobabili. Sengishila into engifuna ukuyisho. Usuhamba can I say ngingasho something kuwena? Yeah. Kuleyo ukuthi ngavuma ukuqoma ayishintshi indlela oyiyona enhlizweni yami noma singaxabana kanjani mhlawumbe noma kungenzakalani akulula ukuvana ngikususe njengathi ngangikususela emoyeni. Kumina akusoze kwenzeka kufike kulesi sigaba ngikwazi khona ukuthi cha yehlake manje la ngangibeke khona ngikubeka phansi. Futhi nginayo into ethi angifuni ukuyichaza ukuthi lento engiyenzile mhlawumbe abantu warawara no. Kodwa into engizama ukuyisho ukuthi mhlawumbe mina angakafuni ukuzibeka kuleli zinga kumele ngabe ngihleli kulona.
mhlawumbe okwamanje ngisazikhohlwa ukuthi sengikuphi. Kuney'thombe engingasayishuthi, kuney'ndawo engingasavumelekile ukubonekela kuzona, hhayi ngokunqatshelwa kodwa ngokwezinga lempilo la esengithathe yangibeka khona, ikakhulukazi mayibandakanya nawe phakathi. Ungayifutha-ke lezo y'thombe nalezo ndawo obungasayi kuzona usungayi kuzona. Into eyayingayo into ephilayo ilento yokuthi uma ngihamba ngikushiye ngemuva, kodwa ngifuna ukufika lapho, kodwa uma ngihamba ngikushiye ngemuva ekubeni bebaningi abantu abavuka emva kwakho, kodwa lilonke nje ngifuna ukuthi ngehlela ngezansi ngeqa, mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukungixolela. Asiyeke Mashezi, anginasikhathi sokudlala mina yabo. Abantu abaningi bathe lento esiyenzayo siyadlala yabo. Ngicabanga ukuthi nawe indlela owenza ngayo iveza lokho uthi uyadlala yabo. Mhlambe wena vele ubudlala Ngidlala ngani? ngoba-ke ngibani mina ngivalelisa yabo. Okunye nokunye ngazi obesikhuluma kodwa zonke lezi zinto lento ebikuvimba kuzona okwamanje ake ngikukhulule nje wedala, uyeke nalo mhla 7 bese sobala, ake uyeke nje ukhodwe wona. Ngiyekiswa yimi. Sengiyavalelisa.